Alright, sikhona esihlahleni sezimanga. Igama lami ngu-MC Kwajongo, umfowazungu ngogwabini ngumanzini. Abantu bangazi kakhulu emsakazweni iZululand FM. Kodwa namhlanje qathatha kwakhubalo libegcekeni la ngakhulela khona nami komhlaba lingana. Dokotela engihleli naye 2+2. Sikhahla senyama safele emazweni undaba zabantu zakhuluma kwahlula iphoyisa. Yaphila maqosha imfene kulo evona. Mina ngaqosha imfene mina abantu fanele bakwazi. Mkhulu. Yangixosha imfene kwela kithi embodla. Namhlanje sekuyizibongo lo kodwa abantu baqale bangihleka. Mkhulu. Bathi wena ungashiya imfene. Ngayishiya imfene kunzima. Inkulu indaba sigadla sizokhuluma indaba enkulu namhlanje sihlele esihlahleni endaweni engasho ngithi ngokwamakhubalo ingcwele ngoba utheli la isemphela ndaba ila kuthethwa khona amacala xoxwa khona izimfihlo zabantu bese yakhuluma indoda esingayazi okuyiyona ekwaziyo ukuthi iqaqe inkinga ichazele umuntu ukuthi into ihamba kanjani. Namhlanje sifuna ukubheka indaba yokucupha nokucushwa nokwenza ukuthi masikhuluma ngendaba yokucupha isebenza kanjani, ilekelela kuphi, abantu bahlezi baseyinkingeni. Kunabantu abalahlekelwa ngamakhosikazi abo athathwa abanye abantu, kunabantu uthola ukuthi badlulwe izihlobo ngendlela abangayiqondi. Umuntu uthi mina ngiyalifisa ikhubalo lokucupha noma lokuthi ngiyicuphe noma ngiqinise. Ihamba kanjani dokotela? Ikhubalo lokucupha ilumbo lelo. Yebo. Into ebaluleke ngaphezulu kokubaluleka. Yonke into yakho kufanele uyiqinise uyicuphe futhi. Yebo. Noma ngabe unkosikazi wakho noma ngabe intombi yakho ayicushwe akacushwe aqinise. Noma ngabe umyeni wakho noma ngabe kuthiwa ubhoyo wakho kodwa akacushwe aqinise. Yebo. Lokho kuyakusiza. Ukusiza ekuthenini noma ngabe uye kuphi ungabi novalo. Uyinsizwa yakethu, uyintombi yakwethu, uhlalele uvalweni ngento yakho. Into yakho kufuna uyithande, into yakho kufuna uyivikele, into yakho kufuna uyinakekele ngazo zonke indlela. Okusho ukuthi siyavumelana sotoba ukuthi likhona ikhubalo elikwaziyo ukuthi ucuphe noma ulungise into yakho ukuze ihambe kahle noma uyenze ngendlela ofuna ukudlulisa ngakhona. Asikhulume ngomuntu okwaziyo. Umuntu okwaziwe ekwaziwe ngabantu esingabazi. Uyakwazi nokucupha lowo muntu lowo ke sibone ukuthi obani abenze lokho, abenzi bobu. Uma ukwaziwe noma udutshuliwe noma kunenxeba elidalwe ngomunye umuntu. Walidala lelinxeba ngokungavumelani kwakho naye. Yebo. Wasihloniphisa. Walidala ngekungavumelananga. Uthatha isinqumo yena sokuthi uyakubhola yena wena ungavumile ukuthi ngibhola. Ngabe umbonile bekusebusuku noma umbonanga kodwa msakazi mina ngiyakwenzela ukuthi umbone ngamehlo. Hayi isebenza kanjani kale nto? Hayi phela lapho sisuke singasadlali. Hayibo. Sekufanele ukuthi yena wena uze kimi mina ngithatha inxeba leli bese ngilithinta ngamakhubalo, ngilithinta ngempande, ngilithinta ngeyitaputapu. Hayi emva kwalokho ke bese kuyavela ukuthi bani. Emva kwalokho yizenzo yachitheka futhi kahle. Hayi okunye dokotela abantu bahlezi besho bethi siyashonelwa. Sishonelwe ngamalunga emndeni singaqondi kahle. Bese emva kwalokho ke sibona izinto eziningi zingasahambi kahle. Uyakhona dokotela ukuthi elungisela abantu soke bengaculisekile ukuthi usibani njobe ehambile nje eshonile uhambe endlela esingayiqondi. Uyakwazi ukulekelela lapho ukuthi uma ukuthi isandla somuntu ngoba lapha sikhuluma ngezinto ezikhona ezenzakalayo, ngezinto futhi ezisihluphayo ukuze ngalokho kuqhubeka imidlinzo engekho. Uyakhona ukulekelela into enjengalo ukuthi uvele ukuthi nangu menzi. Mntaka baba ngeke kubalulekile ukuthi na kanjani makavele ngoba singasolana sodwa la kanti indaba kayikho la. Mina ngikunika ikhubalo dokotela. Ngithi leli khubalo leli nganzami. Hambani niyolifaka kuphi ethuneni. Ngasekhanda. Yebo. Ngaba ubhuti, ngaba umshana ikhanda lalomuntu oshonela. Bese uyakhuluma ukuthi thina sazi inkosi yami ukuthi bhuti wami ulelela ubulawe ngibani. Sididekile bhuti.
ngokuhamba kwakhe emhlabeni. Mm. Bekunguwe obhekile ikhaya. Bekunguwe ubusondla. Bekunguwe usifundisa bhuti. Ungathuki ke mawubona lento siyifaka la ethuneni lakho. Ingoba sididekile sisafuna ukuqonda thina emhlabeni sigezeke inhliziyo. Siyacela ke umphefumulo wakho bhuti. Ungazulazuli kodwa unamathele kuleli khubalo. Yeah. Ulande nga 1 plus 1 1 plus 1 kanjalo kanjalo. Bayezovela maqede bayoconfessa bese bayafa. Izwele mbukeli ikhubalo alidlali sikakhubalo libuye ecekeni ubukele i-channel enkulu Dokotela 2+2 sikadla senyama safele emazweni undaba zabantu zakhulumisa umaxoshwa imfene Dokotela usikhuluma indaba la yocubo kunabantu abalahlekelwa imfuyo ke dokotela thola ukuthi umuntu unenkinga ufuya inkomo ufuya imbuzi noma yiluphi uhlobo lemfuyo elifuyile bahlezi bekhala abantu ukuthi kunamasela antshontsha imfuyo noma athatha imfuyo usenza kanjani isimo esinjengaleso ke dokotela sesophethe ukuthi indaba yemfuyo njengoba nje ubuka amukele ngasekhaya uyazi ukuthi une stress unengqinamba ngendaba yemfuyo elahlekayo ephelayo thothenye iyafa enye yalahleka ingazi ukuthi ishonaphi kuba kanjani lapho dokotela angithi nje lento oyikhulumayo nawe uyibonele ezami inkomo zayibuyela ezami inkomo aziluswa nabafana bangafakaza aziluswa ke ezami inkomo nawe mhlawumbe uke wayibonela ezami zihamba ziyoyidlalela nje la idlala khona ngisho ngayifica edolobheni ngisuke ngazi ukuthi ngesikhathi esithile ngizoyifica egethini seyihleli zilinde zikade uvale zikho ukhona umeluso oyimfihlo ayi ivangeli nje lihamba nalezi inkomo nalezi inkomo hey ave ihlonipha zithobekile ngoba kunemkhuba engayenza kuzo yebo manje ke lezi inkomo akekho umuntu ongantshontsha inkomo yami dokotela ngoba le nkomo iyasetshenzwa le nkomo iyaqiniswa iyacushwa yenziwa konke lokho uyayivikela into ngaphambi ukuthi kungene inkinga ngoba manje wantshontsha le nkomo sengizoqala mina sengihambe ngithi ngifuna ukubuyisa inkomo zami uyibuyisa kanjani mase itshontshe sayifayisela hini sayinqoma sayidla mkhulu ngeke usayibuyisa le kodwa uma ukwazile ukuyisebenza kahle kuyothi nalo intshontshile uyangizwa yebo makumele ikhale esiswini yokhala embanjeni ayi uma kumele ahlanye uyohlanya ayi hayi phela siphethe ikhubalo thina muthi othi muthi ayi kwakhubalo mbecekeni dokotela kunento engifuna ukuyithola la uyakwazi ukusebenzisa isibaya ukuthi nje lesi sibaya lesi ngisebenzela ukuthi imfuyo esengene lapha ngaphakathi ayande ayibe yiningi mangabe kungukuthi ngifuya imbuzi azande makuyinkomo azande noma kuyingulube noma kuyini esuke ifuywe ekhaya uyakhona nokusebenza ukwenzela umuntu into ezothi la ziyanda futhi mayihambile zayibuyela nginebhodlela elokuqala umnyongozoleni leli bhodlela kuthiwa umnyongozoleni uma ngilithathe ngalimbele esibayeni bese silishunqisela silibika liyaphila dokotela livikela imfuyo lenza imfuyo yakho icebezele livikela ukuthi bayinqome kuphela imfuyo yakho bangayintshontsha yenza imfuyo ukuthi zizalane kakhulu umnyongozoleni dokotela 2 ngibe nebhodlela leli bhodlela leli limfihlo ngangokuthi nginika umnikazi wesibaya ngithi angalixoxi ngale ekhaya yebo kodwa umnikazi wesibaya ayi angiyeke okuningi bazolandela babuze ayi sikadla senyama safele emazweni undaba zabantu zakhulumisa khuluma khuluphoyisa asibanike dokotela inombolo zakho njengamanje ngoba sesiyahamba njengamanje asibanike indaba zakho dokotela inombolo yakho esebenzayo okuyiyona nombolo abantu engicabanga ukuthi mabeshayela akukho imali ezifunwayo ezinkulu ezingo-5,000 ezingobani kodwa umuntu usuke ekhuluma nawe wena usuke umtshela ukuthi akenze njani nanokuthi usikuphi lapho esikhona endaweni bese sibanike inombolo dokotela ngisejozini kwamhlaba yalingana inombolo yami ithi 072 737 8514 ngiyatholakala from 3 ekseni to 6 ntambama channel enkulu Dr 2+2 shilo ngathi okuningi usazokubona nami ngizolokhu ngivela ngunogwathu uzikhundla sihamba nayo dokotela siveza imisebenzi eminye emihla yenzayo usazobona nesigodlo ubone konke akwenzayo udokotela ehlale kunje ngehlale kunje it's game off the game is over ayi ngehlale kunje Dr 2+2 mawuthanda uthi sigadla safele emazweni siyabonga kakhulu